ngiyayikhetha inkosi enkulu uNyazi Lwezuli. Ngiyakhuleka ezulwini esihlalweni sobukhosi nasemakhosini ezwe lakithi nabagcotshwa ngey'gaba zethu sonke nehamenti yonke ingcwele egameni lenkosi uNyazi Lwezuli. Amen. Sinabagcotshwa-ke laba kaNkulunkulu sinoba abavangeli. Umsebenzi kaNkulunkulu sawudlulisela kubona. Amen. Umthandazo wesabatha imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Sandulelo sehlabelelo somthandazo wesabatha. Hlabelelo senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Bonke noJehova anazaretani. Siyabonga abantwana abangcwele umvangeli ungubo lo okhona la eMpumalanga usuka le eMkhambathini. Sifisa ukuthi inkonzo yethu mhlambe no 10 minutes ngeke uzuziphele. Sizoyenza bemfishane kakhulu ukuze konke sikuzele lana kufezeke. Uzovulela iBhayibheli nje Luka 19 qale ku12. Bathi leyo ncwadi ikhuluma ngabantu abathathu. Bese kuba khona wayeyinkosi. Lo yenkosi owakhipha omina wabanikela labantu bobathathu. Ivule baba usheshe nje. Emva kwayo sobe sesivala inkonzo. Luka 19
Qale kuthwethe baba. Testament elisha Luka 19 uLuka omkhulu. Akekho wazofunda iBhayibheli. Wathi wasuka umuntu omkhulu wase ezweni elikude, lo muntu wasuka eyohlasela kuleli elinye izwe elikude ngenhloso ukuthandisa isizwe sakhe. Qhubeka baba. Bese thabatha lo mbuso bese buya nawo. Wabe sebiza izinceku zakhe zaba 10. Wasezinika omina bali10. Wabe sethi kuzo, Tshengisani ngabo labo mina bali10. Ngize ngibuye nithengise ngabo. Kepha abantu. Qhubeka baba. Bamzonda. Base bethumela isigijima emva kwakhe. Bathi asimthandi lo muntu nje wasonikela namhlanje, bathi asimthandi lo muntu. Ukuba besebusweni bethu. Wasesebuya lo muntu. Ase uthabathile lo mbuso ayekuwona. Qhubeka baba. Ngibhale ngesizulu. Wabe sethi asibizwe lezi zinceku. Akade ezinika imali lezi zinceku. Useyabuza ukuthi kulezi zinceku zazi intathu uthi nizuzeni ke nina ngokuthengisa. Yabe seyifika yokuqala. Nkosi. Umina wakunikela yona. Kepha lo mina wakunikela yona wazuza omina bali10. Leyo mali wakunikela yona ngayandisa yagcina seyizuza omina bali10. Wabe sethi kuyo, kuhle nceku elungileyo. Lokhu ngizakunikela kuba ugade imizi 10. Qhubeka baba. Yabe seyifika yesibili. Yathi Nkosi, umina wakho utholile omina abayisihlanu. Wabe sethi kuyo, uzogada nje imizi 5 kuphela ngoba wena uhlulekile kade unikiwe. Thiwa yenza umsebenzi kaShembe wangenza kahle wasekuthi uzogada nje kube 5. Yabe sefika ke lena yokugcina yathi Nkosi, nangu mina wami ngawusonga ngendwangu. Qhubeka baba. Onginikile endwangweni. Ngakwesaba Nkosi. Ngoba unolaka. Uthabatha ongakubekanga. Uvuna futhi nongakutshalanga. Wabe seyiphendula lenkosi isho ngomlomo ithi, qhubeka baba, wena nceku awulungile. Ubuwazi ukuthi ngiwumuntu onolaka. Uthabathile ngakubekanga. Wavuna ngakutshalanga. Ebhange. Amen, ngiyabonga baba.
awuyithathanga nganika wayibeka ebhange wena wayithatha wayisonga ngendwangu wangaqabanga ukuthi kufanele wenzeni njengoba sila namhlanje na sizokwenza umnikelo wothando ngoba sithanda uShembe ngoba silandela umnikelo wokuqala owabakhona phakathi kaKhayini noAbeli abenza kahle phambi kaNkulunkulu kepha uKhayini ngoba yena wenikele enganikeli ngenhliziyo yakhe egcwele wangasithola isibusiso esigcwele kepha uAbeli ngoba wenikela ngenhliziyo yakhe egcwele wabesethola isibusiso esigcwele. Singafani uthi uDimba ngonyaka ka1964 emzini wasePhakameni ngixoxela umali indaba uthi wathi ephethe Inkonzo uDimba wathi ngibona amaNazarethe eguqile enikela ngithe ngesikhathi ngiwabona enikela kwasekuqhamuka imalase emnyama ithe mayifika phezulu eminikelo yalabantu yabe seyithatha eminye iminikelo yayidla ithe miye yasinda asazi ke leyo mnikelo yadliwa leyo malase ukuthi leso sibusiso babe labo bantu benikele ngenhliziyo zabo noba benganikelanga ngenhliziyo. Siyabonga abantwana abangcwele. Inkosi busise izwi lakhe. Ukudla kwesabatha ntambama bese silala phansi bese ngifundisa iBhayibheli. iBhayibheli lapha ekhaya lifuna ukufundwa abantwana abangcwele kabonkulunkulu amen. Ngoba kulona leli lalapha esikoleni. Alihunyushwa ngendlela lapha esikoleni. Leli linendlela yalo enonkulunkulu phakathi kabonkulunkulu amen. Kufuneka uzinikeze ithuba. Kushayo 2 sifunda ebusuku sifunda iBhayibheli engifundisa ubhuti. Ngani ngoba mina ngazileliya lokho akufunda kwalapha esikoleni. Kodwa manje kufuna ngifunde lokho kwalapha ekhaya. Ngiyabonga kakhulu kumakhosana akade efunda inkosi wabusisa. Kodwa iBhayibheli yonke inkosana uma ubhapathiswa kuleli bandla angilekelele ngomthetho. Fanele ube nengubo emhlophe, ube nebhluka elimnyama, ube neshirt, ube nomqhele, ube nendaba enkulu. Usupheleleka kabonkulunkulu amen. Ube nesihlabelelo, ube neBhayibheli. uNkulunkulu mase kuphila amandla uthola imvunulo yangezansi ibheshi sinene amadavathi. Sibhince makuyisabatha kabonkulunkulu amen. Ngabe ngibhincile nje baba Mshumayeli isuke nganethumba ngehle entabeni la kabe embaleni kabonkulunkulu amen. Liselimbana kabonkulunkulu amen. Engisho ukuthi abantwana abayingcwele kubalekile ukuhlonipha futhi kubaleke kwazi umgcotsho. Zinsizwa ezinhle akube khona iqembu elinakekelayo ukuthi ethempeleni kwenzakalani kusetshenzwa kanjani naku sekunotshani naku sekukuthi khona insizwe sengiyibonile nje la ekuyesana ngale umkhize kabonkulunkulu amen. Umkhize usebenza omkhulu umsebenzi sebekhala ngesabatha sifike sivele eKenani bathi akusebona utshani lokhu ngithi mninini nabiza umkhize busikeni nini nabiza umkhize akusasona isikhotha kuthuli kuthe kade abantu bengekho bese eKenani akabonkulunkulu amen. Hayi ke bangcwele ngiyayishelela nje kunini. Hayi uyasinda umuzi kaNyasa kabonkulunkulu amen. Uyabona ungakufisi ukuba umshumayeli khona umuzi babujile. Ningilekelelile ngisewumshumayeli ngimemeze nawenza umsebenzi nezinsizwa zakho kodwa ungakufisi. Ngoba ngiyijoke elihlala la. Hayi ulizwa kahle. Yabona umkhiza akafuni lutho kumanje. Uzonzana. Mncane kabofanini uyumshumayeli akabonkulunkulu amen. Uyohlehleli nje kule ndawo akuyona kodwa kuyasinga ngoba usuku uphethe la ethempeleni uphethe lapha emzini kaBaba. Kusinda ngendlela eyisimangaliso. Umkhokheli nje ekhaya kasahlali ethempeleni akukho ukuthini ngoba nalabo asebenzayo nabanjani badinga yena kwamakhosikazi azofana naye. Engathi singaphiwa ke lezi inhliziyo bangcwele zokuthanda into yethu. Sikhuthalele siyenze umshumayeli mememeza la niciciyele nenze bantwana abangcwele ngoba ukuphonsa ngenhla sizomukela ngezansi. Hlobo zami zokhonza uNkulunkulu la ke libandla uma abagadi bethu laba besiphethe kuyilungelo elihle lokuba umkhokheli makhosikazi mangabe ehamba emhlanganweni. Sihlanganise ngoJuni, sihlanganise ngoDisemba ukuthi umana uye emhlanganweni akabonkulunkulu amen. Ngani ngoba labantu abangasebenzi abathanda uNkulunkulu nabaphendukayo bayinto yomkhokheli. Inkosazana entethelelo umama ophendukile uzofika naye athi uzofuna ukuhlala uzomshiya kumkhokheli akabonkulunkulu amen.
asikho isindo ngoba nina nithenga irasi nathenga impuphu nathenga uflower nathenga yonke into nalayishe emotweni nahambisa edokodweni lomkhokheli nenzela ukuthi uma laba bantu noma leza likwazi ehlele emhlanganweni zasemakini umkhokheli wazo akabonga uNkulunkulu amen nangala ngokunjalo umshumayeli makhosana senze kanjalo umshumayeli ke uyinto yebandla akusikona okwenza u23 kuphela ngoba umshumayeli uphethe bonke laba bantu abalethe empeleni akufunakala futhi kutholakale ibandla lihlukanisa siyazi phela uma abanemali akabonga uNkulunkulu amen akuyona imali lapha ngapheshe uzobona koma ngobe kababa uyasebenza ubaba kuthiwa letha la siyothenga ukudla umama uyasebenza uyafika uyabeka izingane ziyahola uyathatha umama uyabeka ubaba kukhomala akabonga uNkulunkulu amen ngakho ke ibandla umshumayeli obeliphethe nje uliphethe lonke abantwana bayingcwele ahlukanisani ke na njengebandla ukuthi nako kamshumayeli nako wamkhokheli akafunakala futhi umshumayeli nomkhokheli ngawuhamba umhlangano akafunakala umshumayeli nomkhokheli ngawuhamba umhlangano imemezelo nemithetho kufuneka abuye nawo lapho umshumayeli ngoba ngesabatha abashumayeli abasasonto abazilutho yabashumayeli kade kuthiwani kanjani ngoba unyazi lithe lifika nje lathi abashumayeli abagada umsebenzi kuze kuzwa wena ukhathazela umshumayeli edokodweni mshumayeli kuthiwe enkonzweni kwathiwa bathiwa funeka abantu abanememory engachithi abantwana abangcwele mina ngiyangikhohlwa ke nje makuthi nje oqoshawe shumelele la sabatha wathi angilibali nje ukufaka onke ekhanda ngabo uNkulunkulu amen uyazi nedalthi ningakwazi ukwazi lutho nina abantu banamhlanje yonke into nifuna ukuyibuka le phone mayingekho ifone lapha phambi kwakho awazi uyazi ukuthi khona ubulima obenziwa abantu ukuthi bathi ema language ekhona bese kuthiwa khona ilanguage abangayifuni benza obukhulu ubulima akabonga uNkulunkulu amen maye mangakuthiwa nje ngikhuluma isibhunu njengamanje la abazi abantu abala endlini ukuthi kuthiwani lokuthuka ibhunu ozube inqabula uhleka awazi uhlekani ngani ngoba kwali ulimi lwabo nina ke la nihleli niqubene la khona besuthi isikhathi esikhulu kule ndawo akabonga uNkulunkulu amen kufuna uyifunde le language yabo ukuze nikwazi ukuxhumana kanti ithini ingoma kaShembe ithi zonke izizwe zimenyiwe lapha ekuphakameni akabonga uNkulunkulu amen sihlobo sami zokhonza uNkulunkulu ngisho ukuthi kabagcotshwa bethu asibaphakamise thina asibenze baba bagcotshwa akafuneki umuntu olwa nomgcotshwa wakhe yonke into mawuzoyenza ekhaya dlula kumgcotshwa ezothintika noma ngaba uzubiza inkonzo ukuthi le msebenzi kufuna nguhambise kanjani imshumayeli ngoba uphathisizwi elingaphezulu kwamazwi akabonga uNkulunkulu amen umshumayeli umkhokheli kufuneka sibe abaphathi sonke siyafika sonke esontweni siyafika abanye bafika izolo abanye bafike kuthange abanye bafika kudala abanye banjani asinikezelane abantwana abangcwele akabonga uNkulunkulu amen bese siphatha kahle ingane ke siyayiganisa njalo makhosana asijoli nengane zesonto akabonga uNkulunkulu amen yini kambe yona lento ukuthi umjolo gama lini esontweni le yini igama lithiwa umjolo uphathathisiwe kuleli bandla ukhulela kuleli bandla uyajola yini yona leyo nto insizwa lapha ekhaya iyagana insizwa ezidla angikho 23 ngofika ngelinye ilanga iyagana ngomthetho sinenansuku ezihlaza sisibona sikhulele kuleli bandla sibancane kangani iyagana inansuku ezihlaza sinentethelelo namhlanje ebona uNkulunkulu engikhuluma ngamafindo amathathu akhuluma ubabamkhulu uthi ubabamkhulu mayefika uthatha izintombi zakuleli bandla ayiganisa uthi mayiganisa ezala ubaba osenhlangakazi yaka umama ozali baba osenhlangakazi ithi baba lapha kudliwa ingulube kwenziwa konke uthi kodwa hayi mntanami angishongo umthiyogani yoshumayela uyepi uyakoshumayela okuhambe kwahamba lathi ilanga intombi lapha ekhaya ayingagani ngaphandle uma ihlushwa insizwa engunguluze endaweni ishela kwekhona nabo kuthwala umuntu ashela intombi ayihlule abese eyithwala ibuye kubo uthi mayibuya le ntombi abayibheke abakhokheli noma abayibheke amakhosikazi ukuthi samu ngendlela efanele akabonga uNkulunkulu amen bese niyithatha nithi hlongwana ilikhe ibhungo libonayo lapho kwana ngithi likhona niyithathe niganise lo bhungu niduse endaweni akabonga uNkulunkulu amen ngoba nibalekani nokungcwele okuthema kufika inkosi inyanga ezilifindo lesithathu engikhuluma ngayo
uyalizwa liyahlukana manje. Yathi mayifika inyanga yezulu, yathi inyanga yezulu nithini ngalezi ingane zethu kwangakhulunywa ngentethelelo efikayo ephuma lapha ethempelini. Nithini ngale ntethelelo ephukile lapha ethempelini na? Athi amadoda hayi sofuna abashumayeli bayithathe. Yathi inkosi hayi uyiphutha. Ingane nephingisa manezi njalo. Ihlanganise nomyeni wayo noma ngaba akakholwa noma ngabe uyakholwa. Loyo oyenze kwaba njani yaba intethelelo akabonga uNkulunkulu amen. Yila kuvela khona ukuhlanganisa umuntu okholwayo nongakholwa. Kodwa khona umthetho ofuna sidlule kuona kuqala. Akangene emanzini phela lo wasemzini. Khona engakholwa. Akuze isandla sithi sihlangane nomuntu onjani obhajatisiwe. Noma ngabe uzohlala phansi akholwe noma akazokholwa. Akabonga uNkulunkulu amen. Umthetho okuhlanganisa unjalo. Futhi umthetho okuhlanganisa usho boma wami ukuthi akukhokhwe. Kwenzela isonto. Engazikhiphela utho nje umfana muhlanganise akabonga uNkulunkulu amen. Ukuze lo sisi athi mengene ethempeleni ahloniphe abekeni inansuku emahlombe. Ngoba sifuna izulu laNkulunkulu amen. Mehlulekile ke ubuye ke ahlanganiswe nakwenye indawo ke lapho leso uphumelela khona akabonga uNkulunkulu amen. Intethelelo ayihambi noma kanjani. Inomthetho phansi kamkhokheli. Uma kwenzeka iphutha lele lenzeka isilapha ekhaya. Ayithi mayigana manje igana umuntu ongakholwa noma uyakholwa akaqhamuke phambi kamkhokheli akabonga uNkulunkulu amen. Igani bisihlanganiswa ngokukhulu ukusheshsha ukuze ahlambulukeleni isonto umkhonyana kabe seqhubeka ke alobole ucelile akacelile kodwa akabe njani akahlanganiswa ngoba ngeke ubahlukanise bayathandana phela akabonga uNkulunkulu amen. Makhosana lokho engikukhuluma eqaleni akive ngakufuna thola ngathi kuphuka inkosazana iphuka la iphulwa inkosana yimbi kabi leyo nto yimbi iyanyanyeka. Engikutshele ngomuntu obekwayo ke manje. Yabona make waphula umthetho. Kanti inkosana letho la esontweni. Ungasifanisi njenginganisa ngomkhize ngoba ngimthwaya. Ungayifanisi nomkhize efika ade nengane lapha ya. Waphendukela la. Umkhize angagcotshwa. Yayizwa leyo. Wena waphula umthetho la endlini. Uzogcotshwa uthiweni ngoba uzositshela siphula imithetho. Akagcotshwa umuntu onjalo akabonga uNkulunkulu amen. Wathi lo mthetho elaphi la endlini. Kodwa ofike ephendukile wabona uNkulunkulu kade sekula usemusha usezelwe kabusha singamgcoba akabonga uNkulunkulu amen. Hamba kanjani ndaba ugcoba inkosi busiseyizilayo. Ashiye baba umshumayeli baba Inkosi busiphama abangcwele. Wonke umNazaretha ema